Nginikeni imfanelo zami manje ngiphuma inxiwa. Sengaze ngifike sebengasasiboni isidingo sami kwanhliziyo ngise phuthuma malume unginike ngokwami ontanga bayangishiya. Kahle mntakasisi. Yini bakwenzeni? Nginikeni imfanelo zami manje ngiphuma inxiwa. Sengaze ngifike sebengasasiboni isidingo sami kwanhliziyo ngise phuthuma malume unginike ngokwami ontanga bayangishiya. Walayisha okuyigugu kuye kumhlaba ungehluli. Walayisha umfanekiso wakhe udumo ubusoka bakhe ngebhadi isimilo neziyalo kuphelelwe indawo kwasala ngemumva. Umthwalo ususobhokweni manje buka. Wakhala umalume. Kodwa mshana ubungeke ubopha amatomo kwesikhashana wena uyinkosana ulishiya nobani leli khaya. Mawusuhluleke kakhulu kuvamile amandla obumnyama uwabone ukukhanya inqobo nje mawuzozizwa unqobile. Le ndlela ofuna ukuyiqala sonke sike sayihamba isiphetha sisihle. Zifunela usuhambe khona uzowabona amaphutha mawubuyele emumva. Esiphethweni sokufa ngikubona ungumlingisi oqavile ungawazi umsuka. Kahle mntakasisi bakwenzeni? Avule isikhwama esikhulu akhiphe esincane avale esikhulu avule esincane akhiphe udumo afake ukuzehlisa nenhlonipho athi inhlonipho kumele iphume ngaphakathi avale esincane avule esikhulu afake esincane kwesikhulu avale esikhulu. Ngiyekeni. Ngiyekeni ngifunde ngamaphutha ami makubukeka njengokubhayiza kunina kulungile mina ngiyazi ngenzani. Ngahluleleni nibuye nganxanye ukwenza nokucabanga kufani. Engikwenzayo anginganixaki nina umuntu uzazi yena. Ngisayozingela ukukhanya mangendela kwelamathonga kulungile ukucima kwesibani kusho ukuphela kwekhandlela. Sekufikela engikhathala khona nina ngiyanibona nisakuthokozela ukondla ukuhlupheka. Avule esikhulu akhiphe ukubekezela athi kuyasindisa kuyabambezela. Akhiphe nothando afake imali kakhulu athi uthando useyoluthenga ngendlela. Avale esikhulu malume ngiyahamba manje siyangishiya isitayela kahle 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 mntakasisi. Bakwenzeni? Angikwazi nje. Isiphulo ubani inhliziyo yakho wanikela ngayo ekuhambeni. Zikhotha amanxeba ubonakala noma uhleka ukuthi ulimele emphefumulweni. Okungenani ngiphi isikhashana ngikuphi umphako wendlela. Athathe ubheseni amenzele isilovelo ngezibusiso nenhlanhla. Athi ngobude benyathi ukuyolwa ngomkhuleko uma uhlasela umphangazana anike nikhanda. Athathe isikhwama kumshana. Avule esikhulu akhiphe esincane avale esikhulu avule esincane akhiphe ubusoka afake umphako nengcosana yezinyembezi. Athi uma uficana nobuhlungu phambili ukhala ungaqiniseli. Usale ususikhonzela nathi othandweni. Sesaba yihlo bezadukelana ngakho ukulawula ubuhlungu obusenhlizweni. Athule. Ajule. Anikine ikhanda avale esincane avule esikhulu afake esincane kwesikhulu avale esikhulu. Mshana abakwenzeni? Angikwazi nje. Idlani masoka kobola uthando selwaba nezilonda. Ayizingeli sanenxeba phola mntakasisi phola. Amsulula akamfumbathisa ithemba. Athi ukuba inhloko kubiza ukuthwala ijoka. Bakwenzeni mntakasisi? Angikwazi nje. Umncedi.